Thangata lamanzi ngemvula inyembezi sinibingelele sinamukeleke phina phila wethamela khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngokwamthembu sikhuluma nawe kosuku namhlanje sisondini ke esishaya umthetho ke esidala sesifundazwe saKwaZulu Natal njengoba ke sila sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal uholo umfundisi uthula Sizwe Buthelezi into ke ebekade izokwenziwa la bekuzovulwa ngokusemthethweni ke indlu yobuholi ke bomdabu kulesi sifundazwe onyakeni ke ka2026 phakathi kwezinto ke ezithe zenzeka singabala ke ingqophamlando enzekile selokhu ke ngempela ke sawubona ke uhulumeni ikakhulukazi ke osuke ubusa indawo ngeindawo ke ezahlukahlukene kepha namhlanje uqopheke umlando lapho khona ke lo mnyango wakwaKhokta umemezeleke imoto ezingamashumi amathathu nanye 31 okuzimoto ke ezizonikezwa ke amakhosi akulesi sifundazwe saKwaZulu Natal zimoto ke ezisezingeni ke elihle kakhulu umbukeli njengoba ke ubona ngempela ke kanjalo ke nawo ke imfanekiso okuyiyona ke esikuvezela yona njengamanje kodwa ke okunye ke okuthe kwagqama ukuthi ke ngempela ke osula namhlanje unomthebe wesizwe imbube umlomo ongathethimanga isilo ke umisizulu kazwelithini ngonya indlula mithi ke yamakhosi nayo ke ithe yaphefumula ke osungula namhlanje kodwa esizothi siqale sikuzwe siyofisa nje ukuthi isizwe ikakhulukazi okuyena ke upremier wesifundazwe iKwaZulu Natal siye ke kubona ke abathe osungula namhlanje bakwazi ukuthi ke sikhulume nabo esingabala kubona ke amakhosi la khona ke eziphendulela futhi ke ephefumula ngodaba ke lwanamhlanje ngaphambi ukuthi ke siye kungqongqoshe lapho khona ke sizokhuluma naye sithi abakhulu ngokubambisana sivumelene ukuthi isigungu salendlu sisebenze insuku zonke noma sisebenze ngokugcwele sivumelene futhi ukuthi amakhosi kawaxoshi insiza kusebenza ezinye zalezi insiza kusebenza izimoto ezizonikelelwa imikhandlu ingxenye yalezi zimoto izodluliselwa emakhosini ngomhla ka2 kuMbasa eMashobeni isilo uqobolwazi ngalokho makhosi kasinithengi ukuthi nivumelane noma nikhonze thina njengosopolitiki lokho esikwenzayo kumnikele enkonzweni yesizwe yikho sithi azedluliselwe emakhosini isilo sethu isilo samabandla sonke eseseka sona ekwenzeni leyo nkonzo leyo ehofisini lesilo kumalunga endlunkulu siyakutusa ukubambisana esinakho eduze kwesihlalo mbukeli ke njengempela ke ngoba kade ukukhuluma yena ke undonankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal siyafisa ukuthi siphinde sikhulumisane naye ke uShenge ukuzwa nje ukuthi ngempela ke kulokhu ke okuthe kwenzeka osungula namhlanje ikuphi ke angathi ke akubalule njengoba ngishilo ngathi siyophinde sikwazi ukuthi sikhulumisane nawo ke amakhosi abe ingxenye yosungula namhlanje ngaphambi ukuthi ke siphinde sibuyele kuShenge esethula ke ubayede ke ongangezwe lakhe ngempela ke isilo indlula mithi yamakhosi asimthole uShenge sithi abakhulu impela leso sinqumo njoba silapha ukuvula kwendlu yamakhosi undunankulu wethu umhlonishwa uNtuli umemezele inhlelo ezothuthukisa isakhiwo sobukhosi siyokhumbula ukuthi amakhosi alapha kwaZulu Natal ane medical aid ngenxa yohulumeni amakhosi alapha kwaZulu Natal asane igxivizo kuthiwa uCommissioner of Oath namhlanje kumenyezelwe uhlelo lweyimoto ukuze amakhosi akwazi ukwenza imisebenzi yomkhandlu kalula yize izimoto ziyobusiswa kahle ngomhla ka2 eMashobeni esigodlweni siwahalalisela kakhulu amakhosi ukuthi Ngonyama ikwazi ukuzovula indlu namhlanje ngokusemthethweni nenkulumo yeNgonyama ebinohlonze ebigqugquzela ubunye nokubekezelelana esithembayo ukuthi amakhosi azobuyela emumva esenomfutho okuthuthukisa izizwe zawo umuntu angaqala nje ngokubonga kakhulu okwenzekile osukwini namhlanje empeleni kade amakhosi ayelifisa ithuba elifana naleli hayi nje lamakhosi akhona njengamanje kodwa ngisho amakhosi amadala amanye asaze ahamba emhlabeni lokho okwenzeka namhlanje kuyingqophamlando ngoba umsebenzi uzowenza ube lula ngoba uthola kwesinye isikhathi ukuthi inkosi ayinayo ihashi izirelaye noma ithembele kakhulu kuphi
ithembele kakhulu enduneni. Uthola mhlambe noma umuntu nje uthile mhlambe usomabhizinisi athi hayi ngizoyihambisa inkosi uthi umhlangano uphakathi usho umhlangano uzwakala inkosi isiphakamisa ithi hey manje ibhasi langishiya uyayibona lo nto le kodwa kuthiwa abantu laba ba abantu abakhulu belandela engonyameni kuthiwa hayi sisijaha ibhasi liyahamba kwesinye isikhathi uthola uhamba nomuntu uthi umuntu hey mina sengijahile manje sengifuna ukuhamba inkosi asambe manje kodwa ngicabanga ukuthi lokho kuzophela ngoba phela inkosi izobe ihamba nomuntu ihamba nangento yayo iwulinde nomhlangano uzophela la ifuna ukuya khona iye khona ngokukhululeka ngale ukuthi bekhona umuntu ezomcela isithunzi ke sobukhosi mangabe kuzohamba kanje sizobuya kancane sinethemba lokuthi kuningi okuzayo okuzoba kuhle kufana nalokho okuhle njengoba sikubone namhlanje kuyinjabulo enkulu kuthina njengamakhosi ngoba kuyingqophamlando naloko kwenzekayo namhlanje akaze kwenzeke selokhu indlu yobukhosi yalapha esifundazweni sakithi KwaZulu Natal yabakhona sikushayela ihlombe kakhulu namhlanje sekuze kwagcina kwenzekile futhi siyathemba ukuthi isiqalo lesi kuzoqhubeka njalo ngoba wonke amakhosi sinesifiso sokuthi wonke agcine enazo lezi nyawo ezilula zokusebenza. This is a very important day for South Africans and rural people in general because a lot of us look up to the Zulu Kingdom to unite to make sure that it supports their people in the province, but also the regional aspect. You know, they need to work together with other provinces to make sure that we take the country forward. The issuing of the cars is quite important. The issue of issuing the cars is quite important because remember, chairpersons of local houses, they need to drive to different traditional councils solving the problems there. If there's an issue of a traditional leader, maybe that is not working well with the community, the local chairperson needs to go there. So they are not giving the cars for the purpose of fun or luxury, but it's a tool of trade. So we are quite happy. We want the province to give more cars to other traditional leaders. Asidlulisa ukubonga kakhulu kube ingqophamlando kulolu suku lokuvula kwendlu eminyakeni eminingi amakhosi efisile ukuthi kube khona okuthile kuyimhlomulo ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi amakhosi esebenze ezizweni zawo. Namhlanje isilo samabandla sivule indlu kusemthethweni noNdunankulu wesifunda saKwaZulu kanye noNdunankulu waKwaZulu lapho kuthulwe khona izimoto ezo31 lapho amakhosi azokwazi ehlomule khona ngokuyifunda zonke ezikhona kanye nesigungu esiphezulu sendla yabaholi bomdabu. Siyafisa ukuthi imphakathi yakithi iwazi umsebenzi wamakhosi ngoba amakhosi abambe iqhaza elisemqoka kabi emphakathini. Uma ufuna ukutshala ukulima umhlaba unikwa inkosi. Uma ufuna uhulumeni ukuba akhe iclinic noma isikole umhlaba uthola enkosini. Ngakho ke sifisa imphakathi yazi ukuthi amakhosi wona angamasango entuthuko nanokuthi amakhosi abambisane nomeya eyinduna ibambisane namakhansela ukuze intuthuko isheshe ifike kubo bonke abantu ikakhulukazi abantu basemakhaya. Inselelo ebhekene namakhosi inkulu kakhulu ngoba nomhlaba wesilo uvulekile isizwe esikhulu iKwaZulu Natal inkulu kakhulu esinye isifundazwe esisabalele yikho ke nje kudingeka ukuthi inkosi ngoba ngisho inkosi esizweni sayo sisodwa siye inkosi ingakwazi ukufinyelela ngokwayo ngaphandle kweinsiza ukuze abantu bathole lonke usizo abalidingayo inkosi ikwazi ukuyoxazulula inkingi ikwazi ukuyokhuluma nomphakathi lethi intuthuko emphakathini kufanele libe nayo indlela elula nezimo eziphuthumayo ke nje futhi makuthiwa khona isimo esiphuthumayo sesidinge ukuthi kube khona ihashi elizoshesha likwazi ukuthi lenze umsebenzi ngendlela efanele. Mbukeli ke lapho ekhaya sifisa ukuthi siye kuyena ke uShenge oNdunankulu kaZulu ongqongqoshe kwezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni eKwaZulu Natal nokuyilapho khona ke ezobe ethula uNomthebe wesizwe indlulamithi yamakhosi. Ngethula uNomthebe wethu ohleze esihlalweni samakhosi. Ngethula ohleze esihlalweni selembe unodume ehlezi kaMenzi tekulwa abafazi bakwaNomgabhi
bebetekula besemlovini bethi ushayeka ekubusa kanti kulapho ezonethezeka khona. Njoba silapha amakhosi asendlunkulu isithombe selembe yiso esingaphandle okuluphawu lokuthi isizwe sakwaZulu isizwe esakhelwe phezu kwesisekelo sobumbano. Ngethula kini makhosi ingonyama ebhekene nezivunguvungu yabhekana neziphepho kodwa yangasuka emakhosini. Uma isilo sizovula lendlu ngifisa ukuba amakhosi ngiwakhumbuze ukuthi yiwo amakhosi kanye ahlokoma ngazwi linye esibayeni kwakhangela amankengane ukuba ingonyama yethu isibuse. Ngakho ke yiwo amakhosi ayinsika yesihlalo, yiwo amakhosi okungabaluleki bengonyama ukuze wonke umsebenzi wesizwe uqhubeke uye phambili. Wena wendlovu, wena wendlovu, ayede. Masingahle sikhumbuzane nina bendlovu ngoba kumele sikhumbuzane okunye. Mawuthi mhlawumbe umunye usekhohliwe. Angiyithandi lento yombango nabendlovu, iyihlazo. Lezi inkantolo sifaka nezinkantolo. Inkantolo isihlulu ukuthi sihlale phansi lapha na kwagogo khulunywe dingidwe lezi indaba. Uyazazi ubangayo ngokungekho emthethweni, uyazazi. Mina ngikhuluma ngento eyenzeke kimi. Uthi akekho umuntu ongibangisayo. Phekwalokho ephinde phathe negama kamama wami. Angixolile ezulu omnyama ngalokho ngithi unakho uma wami usayithulela. Bese kuqhamuka indoda nje ngoba nakho ngiyakwazi izothi umntana enkosi umntana uyakuzala yini wena. Phinde ungise inkantolo. Khona isibusiso ozithola lapha. Ziqalekiso zodwa. Ngisalindile nje obaba bami ukuthi ke bemlethe umntwana osimakade kimi. Ngoba nginembuzo engifuna ukumbuza yona. Cha. Nakho sekubanga mina manje. Ngabendlu. Cha nina besilo. Ngiqhubeka. Kodwa ngiyambonga uZulu ukuthi kubo lobubumnyama nihambe nami nangikhulekela. uNkulunkulu ke uyibonisile ukuthi ukhona. Adawu umntwana waphinda ngene umbeke ngokuthi nakho inkatha. Cha umntwana nje wayekhuluma iqiniso. Khona umuntu omdala kangaka ongaqamba amanga. Zulu ayihleleke into zethu nina besilo. Niyazazi inkinga esibhekene nazo kwingonyama trust. Kasimile ukulwa nazo sisazoqhubeka ngoba siyafisa ukuthi ingonyama trust ingabe saphathwa ePitoli ize la kwaZulu siyiphathele thina. Yena nabantu zamaDalankunza zemshanga zasha amagatsha emithi waceza isigaba semithi emkhulu emncane yayiwela. Siliguqisa kanjalo ke uhlelo besithi abakhulume sila ondini esithemba ukuthi kukhona konke bekade sifisa ukuthi sikulethele khona osukwini namhlanje sikwazile ke ukuthi ke sikuthole. Isibhodlile ke ingonyama osukwini namhlanje sokuyithuba lokuthi ngithi ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke. Siyothi sukuma kube kusuku lizayo. Inkosi inibusise.